ngoba nginenkinga ukuthi angikwazi ukuthi ngilale naye umuntu wami ngaphambili, ngifuna ngilale ngemuva. Oh, okay. Awusafili lutho nje ngaphambili? Angifili lutho ngaphambili. Eish. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road, eDurban. Inamba yethu yocingo 062-219-7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. Ngiyanibingelela lana kubabukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Langamandla Zulu. So njengoba i-guest yami ihleli nami la, it means isazophinde izozama futhi kuthando lwakhe nophesini wakhe lo abahlukana naye ngalesikhathi abahlukana ngaso, kodwa ke ezochazela kabanzi la behlangana khona beze befinyelela la bexabana khona njengoba la namhlanje ifisa ukuthi baphinde bazame futhi ukuhlanganisa uthando lwabo. So ke asike sibuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Kumangwane. Mangwane, ubuya kuphi? Ngibe yendoda. Okay, ukhulele endoda vele. Alright. Ngicela ungichazeleke ukuthi kuze kufinyelela ekuthenini uyohlangana no-ex muntu wakho kwakwenze njani? Nihlangane kunini? Muphi unyaka? Nihlanganela kuphi? Kwenze njani? Sihlangane ngonyaka odlule, unyaka usaqala nje. Okay. Ngangisendaweni ngizikhiphile, ngase ngambona lapho ke sahlangana saxoxa, sagcina sesithandana ke. Okay. Then i-relationship yenu mayiqala naniphathane kanjani? Sasiphathane kahle kakhulu nje, sasithandana, sijabulile ku-right yonke into. Okay. Mhlambe the time kade fika empilweni yakho ube khona yini omunye ubhuti wabantu obuthana naye? Ubengasekho, umyeni wami sewashona. Oh, umyeni. Oh, okay. Askis. Then yena uye wathini kuwena? Wathi usingle noma wathi ukhona umuntu athana naye? Akazasho ukuthi ukhona umuntu athandana naye. Okay. Kodwa umuntu uma nomuntu wakho ukumbone nje indlela enza ngayo, wanothisani ngayo? Nisanda kuqala nje ukuhlangana. Ayikho nje into ethene ngiyinothisile ngaye ngoba ngaso sonke isikhathi mengimdinga ngimthola yebo. Okay. Mhlambe wabazanisa nabantu basekhaya lakho la uzalwa khona noma bekusayinto nje osayigcine kuwena kuphela? Bekusayinto nje sigcine kuthina sobabili bengakabazi sebasekhaya. Mhlambe ungakakulungeli noma awuyena mhlambe lo umuntu owutshengisayo i-happiness yakhe? Ngiyayikhombisa kodwa okwamanje bengicabanga ukuthi akukabi right ukuthi ngikwazise ngoba ngisanda ukulahlekelwa umyeni. Okay. Okay. Yena esidini lakhe ukwazanisile nomndeni wakhe la ezalwa khona? Cha, bangazisa. Ningazi izinto ey'kanjani? Sikazi. Manje ke nixatshaniswa yini ke? Yini le engene phakathi kwenu? Kwenzakaleni? Mina benginenkinga ngathi yona into esixabanisile leyo. Ukuthi umyeni wami lo sewashona. Khona into ayangifake kuyona kuthiwa ilumba. Ngiyizwe leyo nto futhi ngoba sengihamba abantu bezulu. Okay. So leyo into ke ngihamba abantu bezulu ngithi ngifuna bengisize ngoba nginenkinga ukuthi angikwazi ukuthi ngilale naye umuntu wami ngaphambili, ngifuna ngilale ngemuva. Oh, okay. Awusafili lutho nje ngaphambili? Angifili lutho ngaphambili. Mhlambe umnyeni wakhe esaphila ube umuntu othanda kakhulu izinto zezulu? Yebo, bayithanda imithi nani. Manje umuntu owaya kuyena wakutshela kanjalo kuye kwafika emqondweni wakho nje nasenhlizweni yakho ukuthi hawo
Kanti ngokushona komyeni wami uzosala ngihlupheke kanje. Eyi kuningi ofikile ngibonile nje ukuthi isho ukuthi impilo yami kahle kahle yami asho ukuthi yena wayebona ukuthi nje kufanele kube yena yedwa mangabe engasekho akangicabangelanga ukuthi ngizosala ngibe Uzosala wenze njani? yebo. Ish, okay. Manje-ke uqala kanjani nje ukukhulumisana naye umuntu wakho lo osuhlukene naye ukuthi mfethu ayikho into engiyifilayo mina ngaphambili. Asike sibone mhlawumbe ukuthi sisenza kanjani nize nigcine nifinyelele esinqumeni sokuthi asike sizameni ngemuva. Wenza kanjani nje uqala nje ukukhulumisana naye ngalezo zinto ejule kanje? Angimchazela kaningi nje ukuthi ngaphambili angifili noma nginenkinga kanjani. Angeke ngamchazela into enjalo. Kodwa ngamtshela ukuthi angithandi ukuthi angithinte ngaphambili, ngithanda ukuthi angithinte ngemuva. Ngoba umuntu o-understandayo. Okay. So bekuwokokuqala ngqa empilweni yakho usebenzisa uSIM 2 noma useke wazama before mhlawumbe okungenza ukuthi umyeni wakho noma impilo yakho ngaphambili umyeni wakho angafika? Hayi bekuwokuqala. Okokuqala. Okay. Ipain uyenze njani? Uyithatha wayibeka kuphi? Because sonke siyazi ukuthi akuyona indawo edalela ukuthi fanele ingene something, kudala ukuthi fanele kuphume ukungcola. So sikhule sazi lokho thina. Kodwa manje ngathi yanda lento kaSIM 2. So wenze njani ngepain? Usebenzise ini? Uphuze ini ukuze nje uzithole ungasifinyelele ekutheleni emva kwepain uya-enjoy? Khona nje into ebengiyigcobisa kodwa just ukuthi ithambise. Okay. Kodwa ipain yona bengisaqala bekunzima bengibekezelana nje nayo kuhamba kwajwayeleka. Okay. Sekwinto ejwayelekile nje manje akusabuhlungu. Bebunjani ubuso ba ex muntu wakho uma umtshela indaba kaSIM 2? Uthukile noma ubuza imibuzo eminingi noma abuzanga nje izinto eningi uvele wathi nje yena lento ezokujabulisa asenzeni yona? Akabuzanga into eningi kwenza lokho okungijabulisayo. Akumthusanga? Kwamthusa kona kancane kodwa imibuzo akayibanga khona. Okay, so meke ukuthi navumelana ke yini sibe inkinga ke naze nakhetha ukuhlukana? Inkinga ngazi ngoba uma ngabe ngimfonela ngimthola ucingweni ku-WhatsApp angimtholi angazi ukuthi yini inkinga akangitshelanga ukuthi indaba sihlukene. Vele waba umuntu ongizebayo ngisho ngimbuza kubanani bakhe abangani bakhe bayangihleka abangitshela ukuthi kwenzakalani waye engangiboni kanjalo. Awukazi uzumbambe nomunye umuntu? Cha angazi ngibamba. Okay. So mayethu person wakho mina mfethu ngibekezelile ngoba bekufanele ngibekeze kodwa nje angisathandi ukuba nawe. Sengikhetha ukuphila nawe nomunye umuntu noma ngabe kuthiwa ngakamtholi kodwa nje sengi-right wena. Uzokwenza njani? Uzolokhu umlandelela noma uzomnesikhathi nje noma uzothatha lokho akushoyo? Ngizozama ukumncenga mhlambe ngizama ukumlandelela kancane because yena uyangijabulisa. Okay. So wena awufisi nje ukulapheka ngendlela okwenza ngayo kube ukuthi uyathintwa ngaphambili mhlawumbe uyeke ngemuva noma u-right ngendlela okwenza ngayo izinto? Awufuni ukulapheka? Ukulapheka sengilaphekile ngoba ukhona umuntu wezulu engimhambile oqala. Kwawukuthi umuntu wesilisa-ke wayethi yena mangabe ezongisiza ufuna ukuthatha umphambili wakhe awugcobe something base ufaka kumina uzokwazi ukusizakala. So ngabona ukuthi hayi ngeke lo khona inhloso ethize ayifuni ukuyenza. So ngathola omunye-ke owesifazane wangisiza yena. Ngabona ukuthi ngisizakele ngoba kuphuma ngisho ungcolo ngaphambili ukuthi hayi khona into eyenzakalayo. Kuyikona ukuthi awukazi ulale namuntu emva kokusizakala? Angazi ngilale namuntu emva kokusizakala. So ngoba ngila ngifisa ukuthi ngikhulume naye umuntu wami ukuthi nginenkinga kanje manje ngimtshele nje inkinga yami ngiyindlale ngimtshele futhi ukuthi sengisizakele ngicela bandla ukuthi abuyele kumina. So-ke mawusosizakele ngiyajabula ngalokho ngi-right. Ungakwazi ukusinikeza inamba yomuntu wesifazane lo okusizile kodwa ungayimemezi manje. Meke ukuthi ucomfortable ngokuthi usinikeze singayithatha off camera. Ngifuna nje ukuthi umuntu obukela le video le onele inkinga okungenzeka ukuthi nawe uqondene nayo wena lo obubhekene naye ngaphambilini ungakalapheki mhlambe afone acela usizo simnikeze lo because siyanakho ukusebenzisana nabalaphi bendabuko njengoba ubona nje izinto la engisazokhuluma ngazo ke ebantwini mase ngingedwa. So ngicela nje imvume ukuthi ungakwazi usinikeza inamba noma awuzimiselanga. Ngiyasaba ukunikeza ngaphandle kwemvume yakho. Okay, uzoqala ukukhulumisana naye? Ngiyacela kodwa wena awunayo inkinga ukuthi usinikeze ufuna ukuzwa ngayiqala? Okay, ngiyabonga. Ngiyathemba ukuthi ngiyenza lapha ebabukele emakhaya ukuthi ngiyenzeka ukuthi umuntu
obhekene nalenkinga usisi ayebhekene nayo ngaphambilini walapheka and naku la njengamanje uyabuthola ubufakazi ukuthi yena walapheka. And ngisazochaza ngokuningi ngalama products lawa kungesikhathi singakanani. So nakanjani ngiyenze ukuthi number yakhe siyithole ukuthi uyavuma umelaphi wendabuko loyo azomfonela acele kuyena ukuthi asinikeze, and then sizonikeza nifone ukuthi nani khona inkinga enibhekene nayo ecishe ibe kanje. So ke already ubhuti wabantu mayethi ulaphekile awulaphekanga, mina nje into enayo phakathi ngiyayibonga. Ngikulindele lokho because vele into ezomthusa, into vele wonke umuntu lapho ongekaze ayijabulele. Okay. Ngikulindele lokho kodwa akuzukungiphatha kahle. Okay. Kodwa ke asike sithembe ukuthi nakanjani nawe uyakukhumbula la ekhona, mhlawumbe nakanjani uyafuna futhi ukuthi nizame ukulungisa. Futhi okungase kube yinto engamjabulisa mangase umtshele wena ukuthi usulaphekile right, seningakwazi ukuthi nifinyelele ngaphambili, hayi ukuthi ngigcine ngemuva kuphela. So ke ithi ngimlandi, good luck. Ngicela usilanda la. Ngiphinde nginamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV. So njengoba ngike ngachaza ngaphambilini ukuthi ngizoke ngichazele kabanzi ngalama products lawa ala ngithunyiwe ke nami, njengoba nazi ukuthi sinawe ipharmacy yaka Black Life. So sike sabona kwi-comment section nizikhalela ukuthi kahle kahle niyayifuna into engase inisize uma nakho nigembula. So sike sahamba saguduza lamafutha lawa abuya kwaMhlaba uyalingana, and sesithole ubufakazi obuningi kubantu abahlukahlukene asebebuya omunye wabalaphi bendabuko osenzele lamafutha lawo. So njengoba wabona ewuhafu, so acazelwa la amafutha okugembula lawo nakanjani mase kuthiwa uyazama ngesingawe njengoba ewu5. So I'm not allowed ukuthi ngidalule ukuthi ayimalini, kodwa fona ku 062 219 7748. njengoba ubona njengamanje ubona le video uzowazi ukuthi nakanjani asasekhona. If le video le engikhuluma nawe kuyona manje awusayiboni, ayisafakwa kwenye yama episode, uzowazi ukuthi nakanjani izobe singekho. Kodwa ke ungaba nawo nenhlanhla ube uqala ongase ufone kule 5 le. Bawancumile kakhulu, and nami ngiyanithembisa sithole abantu abahlukahlukene bethula ubufakazi ukuthi hayibo sesiwine kanje. So anani niyazi ukuthi ngeke sizimdayisele into engekho, ngiyazi ukuthi nisithembile. Mase kuba iwasho khona lo muntu olapha ekhaya ubukele le video othi mina into zami shem zivalekile, kumnyama, angitholi umsebenzi, nginesidina nje futhi nakubantu. Iwasho ke lezi, fona usicele sizokutshela ukuthi sisetshenziswa kanjani. Usebenzise ngalendlela esikuyalela ukuthi usebenzise ngakhona, ungenze ngendlela ocabanga ngayo noma useke wezwa ngayo ngaphambilini kwezinye indawo. Ngiyanicela ningafoni nithi ayisebenzanga into ekubeni anikwazanga ukuthi nisilalele ukuthi isetshenziswa kanjani. Njengoba sizonyalela nathi ingoba nakho nathi la siwathathe khona, ingoba nakho siyalelwe ngaleyo ndlela ukuthi zisebenza kanjalo lamafutha lawa nalezi iwasho lezo. So umuntu uma ekhaya othi ngivalelekile, angikwazi unyakaza, ngimdala, angitholi umsebenzi, izinto zami zimnyama, ngumuntu nje ongathi nginesichitho, wonke umuntu uyanginyanya, wonke umuntu angangifuni eduze kwami, nginesidina, nazi iwasho ngase uyisebenzise. Mase kuthi la amafutha okugembula 062 219 7748. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo isibiza ngokuthi Love Back. So ke ubhuti uvumile usasijoyine, and asithembe ukuthi nakanjani mhlawumbe ngenze ukuthi asamukele isicelo sethu. So ke asike sibuke ukuthi ngabe uzohamba kanjani. Sawona kanjani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo? Zikalala. Uzikalala? Yebo. Ubani uzikalala kanje? Ukuze ngicebise. Ucebisa kusudlula? Hayi cha. Oh, okay. Uyamazi sasemhleni naye? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngiye ngathandana naye before. Oh, okay. Kwahamba kanjani nje uthandweni lweni? Kwahamba kahle sisaqala kodwa kuphelanga kukahle. Okay. Khona izinto ezakuphatha kabuhlungu? Yebo khona into eyenzeka. Kwakwenzakalani? Naxotshaniswa yini? Khona into angifihlele yona, soke ngaqala ukuthandana naye wangifihlela
waze wangitshela ngoba nakho sekuyibirthday yami kancane ukungiphoxa wathi akangazise yonke into ngayo. Oh, okay. So njengoba ulana-ke ucelile ukuthi simhlanganise nawe ukuze ezokwazi ukukhulumisana nawe ekubona ubuso nobuso. So ngicela umnikeze isikhathi sakho umuzwe ukuthi uthini wena. Angiboni ukuthi ngingakwazi ukumlalela. Isicelo nje ngiyakucela. Angisho ukuthi uzovumelana naye yonke into azoyicela, but umlalela nje umuzwe ukuthi ufisa ukuthini kuwena ngasijabulisa kakhulu. Ngicela umnike ithuba. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana. Lema into engibizele yona la ukuthi isixoxisane ngekade nginayo. Njengoba ngangithanda ukuthi ucansi singalenzi unyenze ngaphambili silenze ngemuva ngoba benginenkinga. Umyeni wami washona wangifaka ilungu, so ngaphambili bengezwa nje lutho, so bekungcono ngabe senza ngemuva. So sengihambile abantu bezulu ngamthola umama ongisizayo, base sengisizile kumama ngabona ukuthi ngasizakala ngoba wangitshela ukuthi lento lemithi ayisebenzisayo ukuthi ikline yonke lento engaphakathi kumina izoyenza ukuthi kuphume konke ungcono. Waphuma ungcono. So into engikubizele yona la ukuthi ngicela ukuthi sibuyelane, ngiyakuthembisa ukuthi lento isidlulile isiphelile sizokwazi ukuthi senzeke nje kahle ucansi ngaphambili kube right ngeke ngisebenzisa ngemuva. Ilokhu into engibizele yona. Sengisuke ngathola omunye umuntu selokhu ngahlukana nawe ngibona ngathi nokushaya umoya yabo ngoba ngizwe ubuhlungu obukhulu kakhulu ubuhlungu ngeke ngisakwazi ukubuyelana nawe. Ukujwayelekile? Cha. Uzwe ubuhlungu ukungifihlela beyazi yonke into ngami mina bekhona engikwaziyo ngaye kodwa lokho angifihlele khona bengamele futhi kumele angitshele from isiqala. Kanti yini akufihlela yona? Wakufihlela ukuthi wayenomnyeni noma wakufihlela ukuthi aka-enjoy ngaphambili? Wangifihlela ukuthi akasezwa ngaphambili naye unqena ukungibe engcupheni. Ngiya-understand ukuvikela kwakhe angenzise ngemuva. So leyo nto ikuzwisa ubuhlungu? Yebo. Okay. So ngiyakuzwa ukuthi usuthola omunye umuntu but awumkhumbuli nje yena? Zikhona izinto akhumbuleka ngazo ngoba bengenzela yonke into. Ngithathe ingane yakhe kahle noma emdala kunami. Oh, mdala kunami? Yebo. Okay. Noma emdala kunami ngithathe izingane yakhe yabo wangikhulisa ngoba bekumuntu ebengihlale nginayo isikhathi esiningi. Okay. So konke lokho akusasho lutho nje kuwena? Akusasho lutho, sengiyakwazi nami ukuyimela manje. Okay. Ucabangani njengoba ekhuluma kanje? Ngiphatheka kakhulu ngiyazibeka empilweni ukuthi mhlawumbe usengasho kanje ukuthi usenomunye umuntu. Okay. Isifiso sami manje ukuthi ngimcela ukuthi sibuyelane back. And bengenza noma yini ezomjabulisa ukuthi avume ukuthi sibuyelane back. Bengangisho ngimthengela izimpahla zakhe zami. Umuntu enginawe uyakwazi ukungijabulisa mina. Okay, ngiyakuzwa. For lokho ngisho ukuthi ngoba into esuyitshele yona futhi osuyimise ukuthi siyahlukana, futhi into izohlonipha isinqumo sesithathile. Kodwa ngokwami ngisafisa ukuthi sibe ndawonye. So mangabe khona ucabanga kahle umqondo wakho ushintsha ngento yethu ungabuya mina noma nini ungabuya uzomenzela futhi ngiqhubele ngade ngenze eqaleni ngikujabulise ngenze noma yini. Ngisho ngimandi nje siqeda siphume la hambe ngikuthengela noma yini efunayo. Angeke ngilunge sisi wami, ngiyaxolisa ukuphoxa. Ngiyangikwazi. Okay. Mhlambe ngenza ukuthi usathukile ukuthi ubekwa yini la and then jikijiki masula khona yena. Noma usakwatile namanje noma mhlawumbe udinga isikhathi sokucabanga nje yonke into. Ngcono ngibonisana nomuntu engithandana naye ukuthi ngenze njani. Okay.
Okay, ayimeke ukuthi ilokho kuphila enhlizweni yakho kulungile. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi usinikeze isikhathi sakho ufike. Ngiyabonga ukuhlonipha kwakho. Yebo. Buka lapha ekhaya yacaca ngazuthi ucu alisamlingani ubhuti ahlangana nje sidalo manje. But nginethemba ukuthi mhlambe ekhambeni kwesikhathi mhlambe bangaphinde bakuthola ithuba lokubaxoxisana mhlambe uyobe sojiyile umqondo angazi kodwa kwamanje ngiyacaca ukuthi engeke kusahlangana lutho uthando phakathi kwabo bowu-2 kushila indlela aphatheke kabuhlungu ngayo izinto zamphatha kabi yes uyachaza ukuthi vele uyamkhumbula nani kodwa nje okwamanje usenomuntu wakhe usedlulile kusisi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, oza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faki order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi, Magumba nomhlaba, ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika.